okuphilisa olelana khumbule ekhaya khumbule ekhaya khumbule ekhaya. Angomkele kwisizini entshashayo khumbule ekhaya mbukeli osukwini lesikhombisa kuNcwaba onyakeni ka-2024. Igama lami ngu-Andile Khayelisiwe. Ensukwini ezimbili ezizayo sizobe sigubha iholiday labesifazane elaziwa ngokuthi i-Women's Day. Iminyaka ngama-30 entando yeningi iningizimu Afrika ehlangene namasizini ayishumi ekhumbule ekhaya zisikhumbuza ukuthi sibuya kude kangakanani. Njengengxenye yokugubha lokhu sinenduku esikufihlele yona emqubeni kule sizini, kodwa angeke siveze okwamanje. Ucabanga ukuthi uyayazi ukuthi yini le nduku esiyifihlile? Ngena ezinkundleni zethu zokuxhumana usazise ngokusebenzisa #khumbule ekhaya. Ake sibone ukuthi ngabe kusihlwa sikuphathele ziphi. So kuwumama ozala nje ashiya kusho ukuthi kunjani. uJeffrey ulimalela Stress, depression, lempilo ayiphilile angifisele nesitha sami. Ja, die houding is nou reg. Voorheen ek het baie stress, ek het baie gedrink. Hoekom? Ek het baie periode. Hoekom mama? Was stress nie probleem. En as ek dink ek wil huis toe gaan, dan kan huis toe. Indaba kaFikiswa Mzanywa wasePalm Ridge eGauteng yona iqala iminyaka eminingi ngaphambi kwentando yeningi njengoba nakho ilandwa kusukela ngonyaka ka-1976 lapho umfowabo kamama uFikiswa elahlekelana khona nomndeni kamama wakhe. Asimdedele mbukela umama kaFikiswa asibekele lolu daba mathupha. Igama lami nginguFikiswa Mzanywa. Ngihlala ePalm Ridge Extension 3. Ngibhalele ukhumbule ekhaya ngifuna ubhuti wami ohamba notata wakhe. Nami ndangisemncane. Isitori sakho nansazi kahle, osazi kahle ngumama mncane. uJeffrey Maronyana Mashaba. Utata ke ngu-Elias Mashaba. Mina ngingulusiya Mzanywa. uFikiswa ngumntaka siswethu. uJeffrey lesimfunayo ngumntana kaSiswethu eFirstborn ekhaya. uJeffrey samgcina esakhasa engumntana omncane. uSiswethu wayehle naye wayana eEastern Cape. uElias babelapha eJulius eMelbourne East Wayside Hotel. Behlala noSiswethu banomntwana. Nangu uSiswethu enyuka basizothatha umntwana. Xa sifika khona kwathi umntwana useDavidton kuanti kwisister kaElias. Saye Davidton siyombona uba ndizawuhlala naye. Mandiya kwathi umntana uzawuphinde ahle eEastern Cape. Samdamgcina ngoko ke. Kuthe kusenjalo uSiswethu nangu siva ukuthi awutshayiswe imoto. Wehla uSiswethu soyikukuhla ngoku uyalibala zonke izinto zakhe. Samgcina ngoko enyukile akaphinda abuye. Waze wakhohlwa nabantwana bakhe bakumamam. Umamam ke wecinga ukuthi inoba mhlawumbe uyoyika ngoba engazi namntana. Ngoku akasekho uElias akasahlali khona lapho eMelbourne. Thina sikhulisa kumakhulu wethu, umakhulu wethu besikhulisa kahle. Besifundisa esenzela yonke into umakhulu wethu, umama babelapha eGoli engabuyi. Waze watshona ke ngo-98. Ngoku into esicelayo thina sicela ukumazi. Ngoba kuyafika umama welale ethetha ngaye kwanomamakhe ngoka atshayiswe imoto yayingumuntu omane ethetha ngaye. Aye nasemakhaya eEastern Cape kuba makwangcotshela khona. Maybe into zikhona into ezimehlelayo njengokubantu abaninzi betshona efamilini engabazi. Njengomama akamazi ukuthi umama wakhe washona. Asingamthola uJeffrey bangunyawupe nakutshaya ntoni sizamamkela ngumntaka mama sobuya sizohlala naye. No uzahamba naye nakasiswa eEastern Cape wafuna uhlala khona. If ufuna uhlala lapha indawo ikhona uzayithola indawo yokuhlala. Nokuba kwenzakaleni noba kwenzakaleni zikhona indawo zokuhlala nasekhaya apho bakhulele khona kulomama kusekuhlala ubhuti ngoku ekhaya. Kukhona konke emakhaya nalapha nama room akhona angahlangeka zadinga indawo.
noba unabantwana ngeke akuswele nabantwana bakhe. Uhambo lwethu luguduza khona ngaphakathi kwesifundazwe sasekuruleni Mbukeli kanti lizosithatha cishe ihora njengoba sisuka ePalm Ridge eKatlehong silibhekise eDaverton ukuyofuna umfowabo kaFikiswa. egameni sinemoya engcwele yabulela yebo sithele sibaya kule ndawo. Ngiyacela Thixo apho sawuhamba khona ngabe singamtholi umntakwethu esaphila. Khanyisa indlela yethu yehova nani makhulu emhlanganiseni kule ndawo ngegama lakhe in the name of Jesus, amen. Angamtholi ngiyakhathazeka because benitshela ukuthi usaphila. Impilo yami ayiziba right because bense ndithi uma ngizomtholisa ngubhuti wami because ubhuti andinaye. Njani? Khona. Khona. Siyabuzisa. Sicela uJeffrey. Ronyana Mashaba. Jeffrey Mashaba. Nabo bani? Singosister bakhe mina, umakazi wethu. Sister kamama wakhe. Kala singene imkeni itulo uzohlala phansi. Nithi nifuna ubani? uJeffrey Maronyana Mashaba. Ubani uJeffrey Maronyana Mashaba? Ubhutweni. Uzola ubani? Vela ngumeki. Okay, imani kancane ke. Ethi imbizane. Okay. Kiba bayimba kakomesha. Njani sana? Khona ma. Siyaphila. Jeffrey, kuthi ukuthi nathi sasibancane ngokumntana mulalele kahle. Utata Elias wayesebenze eWayside Hotel. Badibana nosisi wethu, usisi wami yayifirstborn ekhaya. Wena uyile Eastern Cape uhamba nosisi wethu awusencane usakhasa. Wanyuka nami usisi wami ethi ndizawuhlala nawe umama ekufuna. Nango esithu anti wakho hayi makayekwe uhleli naye kahle notata kasho kanjalo. Tukuthatha wena uhambile noanti, uanti uye esikhukhuna asazi. Hayi sihlale kunjalo. Ahlala usisi wethu angabuyi eGauteng. Nangu usisi wami elimala ethayiswa imoto. Alimali angakwazi ukuhamba kahle. Aze ehle ahliswe ngabanye base Eastern Cape. Yabona the way ikhuluma ngakho la mamncane. Kufana nami mina ngumakoti. Umakoti wakaJeffrey. The way mina istory leso sikhuluma ngakhona. Asichayisani. Ukushiya kwababa abantwana bami ukuthi wamshiya kanjani. Ungitshela ukuthi umama kaJeffrey wathi asemsebenzini eWestville ehotel. uJeffrey asasemncane. Uze amgoqe ngebhayi. Jesus. Ngengubo. Wacela isecurity wathi ngicela ukukunikeza umthwalo wakhe na. Usecurity ngoba bamazi ukuthi umuntu wakhe wathatha umntwana. Makathatha umntwana wambabiza ubabazala wami uElias waphuma emsebenzini makaphuma wathola ukuthi kulo umama wakhe bathi akazange nje abheke nasemuva. Uyazi yini ke sana la uanti uyazi yini Elias uNkulunkulu uyazi. Usasekhona noanti. Usekhona uanti na. Sister ka. Eba ngiphendi into engcono. Uanti akasekho. Utata kho. Akasekho. Bhuti wami. Ewe umama walenza iphutha lokushiya njengoba esithi utata kho wakushiya. Uyayibona? Andikho mina nawe wawuncinci yabona. Mlanda I'm sure ugqibela kwakho. Phayana ekhaya Eastern Cape ugqibele ngo75. Omdala ubani uwe? Besibathathu abantwana bakhe bebashiye eEastern Cape besiba yi3. Ndim ibe yibrother yethu ibe ngulono omncinci. Wasishiya umama wethu wazophangela eGauteng. Waphinde wothi qingo 87. Ekhaya. Yonke lo minyaka asimazi naye akasazi basiphila njani nathi asimazi uphila njani eGauteng. Wabuya ke ngalo December. Yanga umuntu othi ke ngokuzothatha wena eGauteng ngoba nathi simhlele entanyeni simbuza ngawe uba umkushiye phi na. Wathunyuka kwakhe ke ngokuna ke I'm sure unyuke ngo88. Wathi uzothatha wena. It's fine.
88 akabuyi 89 90 ngo91 samkhangela emakitchen samfumana umama wethu. Xa sifika egeyithini yasemakitchen umama wethu wathi umlungu wakhe akafuni visitors. Zange siyifumane ichance yohlala phansi nomama wethu. Mna ndandinayo imibuzo kumama wami. Yeah. Ngoba ndikhula ngaphandle kwakhe uthando lwakhe andilazi njengawe mntana sekhaya. Ndisenokuthi istory sakho nesami siyafana. Uyayibona? Sahamba ke saphindele elokishini ngoba kaloku asinandawo yoba singahlala naye khona ngoba kule ndawo ahlala kuyo yile ndawo ingafuni bantu. Sithe yafika iweekend umama wethu Dololo akenzi kuthi. Yangu wayithe uzofika ngomgqibelo yayicawa. Ngomvulo saphinde sathathisa nesister yakhe lesayokhangela apho akhoyo. Safika apho kwathiwa ugqityelwe ngalalwesine besiphayana. Sisomkelwa kulo mfazi womlungu ebesebenza kuye. Wabe esithi umfazi womlungu akayazi noba beke kwakho abantu abanje ngathi angathini umeki angamxeleli xa efikelwe ngabantwana bakhe. Wabe umama wethu ugqityelwe ngoko nazi friend zakhe ezo zasolathi zathi samgqibela ngalo lwesina simazi ba wayotshona phi. Sinjalo ke story sika mama wethu nawe. Wena awuswaka wabona ewe mina ngikhule ngakhona ngikhule kabuhlungu kabi. Especially kusuka la eGoli kuye emakhaya. Yeah. Ubenzima kakhulu for mina yonke impilo yami. Usiswethu uthe azachiphe sosabuye ekhaya usaba ukuthi akahli nawe wakhohlwa naba wangumuntu okhohlwayo. Sizongitshela ukuthi umama ka baba akabakhulisanga labantwana. So kuwumama ozalayo nje ashiya Kusho ukuthi kunjalo. Ngiyabonga ukuthi nibuye nizomfuna nimtholile nawo but impilo yakhe ibenzima kakhulu. Maka sakhula ngitshela thi mfazi wami mina bengilala phansi kwehlahla. Wow. Mina bebangixosha endlini. Ngincisha ukudla. Angizwa ngithini. Lempilo ayiphilile angifisele nesitha sami. uJeffrey ulimale la. Ayongo ukuthi mhlawumbe uyahlanya or wenzani uright. Just to stress, depression. Jeffrey uhamba azilahla. Ngihamba ngimlanda egangeni. uJeffrey last month ugibela itaxi wathi kuyafana mina kuyafana angiphileli nix noma wami akazange abe nendaba nami nefamily yami abana ndaba nami family ngabo babami anti wami ongikhulisile but bonke labangisela abana ndaba nami akunamuntu ongisingathayo ongisupportayo. uJeffrey wazilahla esigangeni le since kwasolakala babakhe babami uanti impilo yami yahlangana thile bese ngibamba ifamily yakabo mfazi yiyo le ukuthi manje yiyo lesibambene khona la eGoli la ayikho into ngathi iyalunga noma ngithi ngiyafoster ngenzani mara uNkulunkulu gcina vele sithandaza la. Namhlanje into endicelayo ingasimpilo yakho njengoba udibene nathi ungaphindi uyozilahlela kude xa unengxaki mntaka mama ungasoyiki. Ndivuya kakhulu ukukubona. Yabo. And sawutsho sonwabe empilweni yethu. Uthena uphi umamazala bakithi? Umama wethu njengoba bengisithi kune wagqibela ekhaya ngo87. Ngo98 ngoJuly wasweleka umama wethu. Yona into yenzekileyo asingayijika nakanye seyenzekile akho nto sizayijika. Qha into ngoku nemasijongeni bethunani uqhubeka sijongeni phambili ngempilo yethu. Komele so kuno sister wakhe mntana kababakhe la lo nimbhale ngaye uGertrude. Ngambiza nizombona. Okay. Kona kubhlungu. Ibhlungu into yenziwa ngumama wethu ukuthi thina abantwana bakhe. Ibhlungu kakhulu noba usengcwabeni andiqondi ba angalala
ukonwaba but mna ndodwa ndamxolela ngoba anayijika imeko owasibeka phansi kwayo akho nto ndinoyijika. Ndamxolela umama wam ayikho into esinoyenza ngaphandle ngoba simxolele angathi ngokwalele phayana sibe simnika iziqalekiso simqalekise. uThixo yedwa waziyo. Jabule kakhulu ukubona dala ngiyisicela uqala ngijabule kakhulu. Ngiyintaka mama. Into zamazwe sifinyatha. Uzoba right. Uzoba right mntana. Sekulungile people. Ngibona kakhulu mama. Sekulungile. Ngibona. Sekulungile mntana. Ngathanda ukuthi kuJeffrey sivakashelane sifowunelane ngokuya ngokwami ngoDisemba sifuna uhlala naye se-Eastern Cape naye siyobenzela intwana efasimenzele zona because akekho umuntu onomenzela ngaphandle kwethu. Ke tla ke ba bona ba ditse mo lefase so khona o bona gore no ke ye family ya ka ene ke khona o bona ka mme ga botse I can feel it gore no ke yona mme wa ka o loreng mme ba ke ngwana ko gago ena le di sister tsa ka khona o bona gore ke tsona sister tsa ka tseko o tutlile ke thabile ga golo ga botse pila o tutlile ke thabile ga golo but ke palla go bolela the way loreng ke go tsika teng ile ga golo ka teng but tsotletse se ke bona family le ka teng fashion ke gore go tla loka go tswela pele go go teng ntse nthabisitseng ga go. Okay sanala. Okay siyabonga lolu. Ube strong uthando lakho baby. Siyakuthanda. Akukuhle neze ukuzizwa uwedwana emhlabeni ube unomndeni ophilayo. Kanti siyakujabulela ukuthi lizovaleka igebe belikhona kulezelamani njengoba nakho umndeni wabo usugcina uhlangene. Sifisela konke okuhle ukuya phambili. Usicelo Dlomo ohlala eDenver Hostel eGoli wayeneminyaka ethi ayibe 5 nje kuphela ngesikhathi kufika intando yeningi kanti inkinga zakhe angazilandelela kuyo lo minyaka ziningi njengoba nakho kuyilapho ashiya khona umama wakhe uGladys Dlamini. Ake simnike indlebe mbukeli asibekele udaba lwakhe ngokuphelele. Igama nguNhlanhla Dlomo. Ngibhalela wakhumbule ekhaya ngoba ngifisa ukufunisa umama wami engingamazi. Igama lakhe wakuthiwa uGladys Dlamini. Angimazi ukuthi wayeko wakuphi nendawo. Ubaba wami kwakuwa uSimon Dlomo wase KZN eMpangeni. Umama kuthiwa wayehlala la wayesebenza emakhishini eBruma. Bahlangana nomama ngazi ukuthi kwakunini but mina ngwa89. So wathe wangiteta after kungiteta wangihambisa eCutting Center la kwakusebenzela khona ubaba. Ngizwa ngomuntu owayesebenza nobaba wazi ubaba. Uthi lo muntu umama wafike wangishiya wathi anotshela uDlomo mayekafika ukuthi naye ingane yakhe. Ngangisemncane lapho ngoba bathi ubabe ngafikela kuyena eCalton uthi ngangakwazi ngisho ukukhuluma ngangikhala kuphela ngimncane ngisaphathwa. After that ngahamba ngobaba wami wasuka lapho wahamba obhalisa eGP wabhala epolice station ukuthi usephiwe umama ingane yakhe kanje wachaza wasuka la waya nasejabulani la ehlala khona futhi wabhalisa nakhona epolice station ukuthi usenikwe ingane kanje umama wayethandana naye. Wangihambisa ubaba emakhaya mangifike emakhaya ngangingazi ukuthi umama wami akuyena lo owayeshade nobaba. Mangifika khona ngahlala kwase kuba nesimo sokuthi angiphatheki kahle. Ukungaphatheki kwami kahle ngaze ngatshela ubaba umfowabo kaBaba ukuthi mina la ngihlala khona angikho sharp empilweni because kunezinto engithi ngizidinga ngingasitholi ngendlela eright kunamagama akhombisayo ukuthi angizalwa ilo mama. Washona ubaba ngasala ngalokho ngikhula kwashona nogogo wami uMakhanyile ngalokho ngikhula kuthe ngo2018 or 2020 mangiseThekwini ngihleli kungena icall yomfowabo yomfazi ozalwa osizalwa nawo baba uthi yazi ngithola incwadi la ebhalwe ngawe. Ilapho engithole khona ukuthi umama wami kwakuGladys Dlamini igama lami umama wangiqamba ukuthi ngusicela. Ukhumbule ekhaya ngize ngubhalela esimeni sempilo akukho sharp.
ngazala ingane faye ngabe nginengane mhlawumbe eziwu-6 but ezinye bezidlule emhlabeni. Mangihamba ngiya kubantu ababonayo bathi kufanele ngiye ekhaya kubo komama. Ekhaya kubo komama la ngingazi khona. Noma ngabe umama washona ngikwamukela lokho kodwa mangazile ukuthi umama ukephi. Ngiyazi ukuthi nawo umama la akakhona mhlawumbe kwaba isimo esingaphe kwakhe because uma ngifunda incwadi yabhala ubaba umama wangishiya kungakashayi 1 month engishiya eqeda ukungideda wahlala nami 1 month. Mama lapho khona ngithi ngiyacela Clelis. Ngiyacela nabantu nabogogo abakadlamini ngiyacela hlezi ngithandaza mihla wonke ngithi ngiyafisa ukuthi mama lapho khona noma waziyo ilunga lomndeni umama akamtshela ukuthi ngicela ukuthi mama ngeke ngikuzonda ngeke ngikulahleke owakwenza kimi bari ukuthi nje ngifuna amadlozi awadlamini lento inginika istress empilweni akuhlangani nix kubantu ngimuhle namhlanje kusasa kubantu ngirong kuyimanje nginamngani somngani ngiba naye kusasa ngimbona ngishintshela iyo lenkinga ephe kwami engazi ukuthi ngizoyenza kanjani bari ngicela into eyi-1 uLetlami ngicela ukuthi ubuye kimi ngiyakudinga uLetlami. Uma ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kumama kaSicelo Dlomo uGladys Dlamini, sicela usithumele i-SMS ku-42988. Khumbula ukuthi i-SMS ngayinye izokubizwa 150. Uzungakhohlwa-ke mbukelo usivakashele kuwebsayithi yethu ikheli lethu lithi www.khumbulekhaya.net.za. Siyatholakala kuFacebook, kuTwitter nakuTikTok. Mbukelo kuyinjabulo enkulu kwazisa ukuthi inombolo yethu ye-WhatsApp seyibuyile. Ungathintana nathi ku-087 062 5738. Khumbula ukuthi umsebenzi wethu okamoya kanti futhi singeze sakufuna ngisho ipeni leli ukukusiza uhlangane nabakini. Mbukelo sekuleso sikhathi sokuthi ngikufundele enye izincwadi ezivela kini eyakusihlwa ifundeka ngale ndlela. Dear Andile, igama lami ndinguBoy Peacewell Ndlovu. Ndisacela ufuniswa abantwana basekhaya, uSanele, uNozuko kanye nomtshana wami uSizakele Ndlovu. Sabagqibela behlala eThekwini endaweni yaseMarian Hill apho bashiwa khona ngabazali bami abangasekhoyo. Ngokuzalwa singabaseQithi, eCofimvaba, eLayithini kwisifundazwe sase-Eastern Cape. Ndiyacela umuntu onokuba nolwazi noma ngomnye wabo ukuba andincede. Ndiyabulela obhalile nguBoy Peacewell Ndlovu. Mhlawumbe mbukelo ngaba nolwazi ngoSanele, uNozuko kanye noSizakele Ndlovu. Uma kunjalo sicela usithumele ifax ko-86 511 7440. Ngasithumela ne-email kwa.khumbulekhaya@sabc.co.za. Uphinde futhi usithumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbulekhaya, Private Bag X345 Melville 2109. Esikhathini lapho izwe lalingena futhi ligubha unyaka wesibili wentando yeningi ngonyaka 1995, uMartha Yards yena kwakungekho okuningi ayingakujabulela njengoba nakho lowo iwona unyaka lapho adukelana khona nendodakazi yakhe. Ake sihlangane naye asilandise udaba lwakhe ngokuphelele. Igama lami ngu-Esther Wangamalaza, hlala eMloto. Lo ngihamba naye umamami uMartha Yards. Sibhalele kaKhumbul'ekhaya sifuna basisize thola usisi wami uPortia van Wyk nogogo wami uLeah van Wyk. Mina ngendlela angitshela ngakhona wathi lo mntwana wamshiya amncane and wamshiya hlukumeza ubaba wakaPortia. My lewe by die huis was reg, maar die lewe met sy pa was nie reg. Die pa van Portia het my baie sleg mishandel. Besluit ek om hom te los. Kwam ek op die kant van Pretoria. Daar het ek 'n werkie gekry. Ja, werk ek op die einde, werk raak klaar. Toe kwam ek die week aan van Loto. Ukuthi nginosisi asikhomba isithombe. Ukuthi mara nina niyazi ukuthi ninosisi na. Portia nog begin met die school gaan. Hij tijd was nog die sub A begin. En dat was in het jaar van 1995. In de maand van Augustus. Sihlala kahle mara sometimes
kunama-ups and down ngoba cause umamami sometimes u-right sometimes akekho right na uthi ambuza ukhuluma ngalabo bantu labo sothi ukhuluma nabo thina sibaboni ingqondo lengathi nokulahleka cabanga kwami ukuthi inkinga yakamamami ukuthi ucabanga kakhulu okunye mhlawumbe sacabanga ukuthi mhlawumbe labantu sebashona or basahlala lapha bazithi bahlala khona kube bebakhona bazi bala eduzane mhlawumbe kube kasogoli sona kube bamsiza lapho nalapho. Nee, ek dink nie hierdie kind is kwaad vir my. Maar ek weet nie. Maar ek dink nie so nie. Net ek dink sy verlang my baie af. Sy het my ook nodig in sy lewe. Njengoba sihamba siyomfuna uPortia van Wyk siswami, ngajabulela ukuthi simthole asaphila. Mina since ngazalwa bekhabo mama ngaya ngimncane, so vele kahle kahle angibazi kahle ngoba ngimncane. Abantu engibaziyo la bekhabo baba, laba abanye ngizwa bathi bona angibazi. So njengoba sibafuna so sizele ukuthi nanoma ngathiwa sinenkinga kube bakhona. Kuzoba njani ukuhlangana kamama nendodakazi yakhe emva kweminyaka eminingi kangaka bahlukana? Uma kwenzeka behlangana Mbukeli, lo omunye wemibuzo eminingi kulolu hambo lusuka eMloto eMpumalanga silibhekise eForest Smith eFree State, okuhambo ozoluthatha amahora angaphezudlana nje kwayisithupha. Ek is bly dat ek aangekom het by Forest Smith. Dis lange tyd wat ek nie gewees het nie. Maar ek is ook by die veilige reis tot by Forest Smith. Ek hoop net as ons by die huis aankom, sal die mense kry wat ons gaan soek. Hoop hulle sal nog lewendig wees by die huis. Maar Portia en my ma en my oma. Njengoba sithethe ihambo from eMloto ngithukiwe, angazi labantu sebathola baphila or njani. Sabona khona mara ngithukiwe. Rikai Kilibellana li Portia Roselius Van Wyk. Okay. Are you Portia? Yeah. I'm Esther from Mloto, Esther Malhans. Nangimbona nakhona angishangimazi, so bengasi awe ukuthi uyi. So ngibe awe nangibiza igama lami bese wangihaga wakhala ukuthi washo ukuthi uye lo muntu engimfunayo. Misschien is het echt helemaal niet.
Esther. Mama, laatste wat ek van mama nog gesien het is 20 jaar terug. En ek is nou 34. Hoekom? En mama my net so gaan los. Wat was die rede dat mama my gelos het? Ik zou verduidelijk wat is die reden. Ik weet niet of je al halfpad gezegd hebt, wat was die reden. Die reden is, ik het samen met mijn pa gebleid. Toen kwam net, ik en mijn pa, ons kwam niet weer weg. Toen pa had mij wijselijk met zijn handen. Toen los ik hem, toen ga ik. Hij had hem ook niks gezegd. Eén werd gezegd, dat was mijn oma. Mama, hier man wandel mij slecht. Zo ik ga hem net zo los, ik ga lopen. En als ik je gelost heb, dat was bij je oma. En het was nog klein, hij begon school op. Weet het. Dat is hier de reden. Dat is de rol van jouw pa. Niet om te zeggen dat je gelost, omdat ik niet lief heb. Jouw pa heeft bij je slecht met z'n handen. Ik denk zeker dat je het zegt. Dat is de reden. Ja, ik verstaan met mama nu, maar en mama nooit had dan, maybe ik het toch van mama nodig. Was niet makkelijk om samen met oma groot te worden. Het was moeilijke tijden. Even zelf vandaag, ik was zelf van mama. Mijn kind was nu 16 jaar. Mijn ma ken niet. Zulke tijden heb ik van mama nodig om mij te helpen. Om mij te helpen met mijn kind. Te helpen met oma. Mijn oma is ook ziekelijk, astma. Zo. Zeer, was erg zeer. Ik kan niet zelf een positie geval bij mama. Ik is ook nog zelf een single parent, because als gevolg van ik blame mijn ouders van mij op die dingen wat met mij gebeuren. Ja, ik weet het, Posha. Dat was ook van mijn oude tijd. Dat was ook niet lekker voor mij. Als ik weet die is, mijn eerste kind is Posha, dat weet ik. Je hebt het geweten. Dit was zeer. Maar het probleem is hoe om uit te komen bij die huis. Ik heb het geweten, het is niet lekker om je alleen goed te doen als ik nog is. Ik leef nog. Ik blame ook mezelf. Ik heb het niet lekker gevoeld. I was just like, you know, like my mother was absent from me. How did she raise you? Mama, no, hoe voelde ze te pilen? Mara, since my father passed away, things started to change. Because even the mama, atoma anajwala, liga wait as in kumukan. We liga wait. Because una hana tata, upizwa remuzun mwana hai posho mnyaka ing mnyaka mwana hai. Ja, die dingen is nou recht. Voorheen ik het bij je stress uit, ik het bij je gedronken. Maar ik wil niet weten, voor die tijd van mama zo weg was van mij. Was er 1 keer of 1 dag gewonnen. Wat van mij, als ik nog rijd, het de kost, als ik warm. Van hij was altijd, als ik tegengekomen van de school, dan ben ik altijd met mama zitten. Ik ben altijd bij mijn oma. Mijn oma gestaan tot mijn laatste met matriekjaar. En ook met die eerste was met matriekjaar. Ik is een matriek, ik is kind. Mijn kind ben ik geloof, mijn oma alleen in het hospitaal. Hij was met die eerste. Toen nodig ik zo die 3 oomblik voor die, ik gewoon nodig met mijn reren. Until vandaag, maar ik heb gesurvive. Maar was niet makkelijk. Was zeer, was. Mijn hele wereld was omgekrap. Net voor die, ik liefde en die ondersteuning dat ik nodig had van zo'n mama. Ja, zoals ik zei, zoals ik zei, Posha, het was zeer. Voor mij zelf ook, dit was zeer. Dit was ook niet lekker voor mij. Maar zoals ik zei, ik heb het niet opzet gedaan. Ik verstaan, maar om groot te worden zonder een mama, het was niet makkelijk.
Maar ek sê net dankie vir die Here van toe. Gee my ouma wat my gaan help deur omstandighede tot vandaag toe. Ja, my kind. Nah, Nikki worried Gauri. If it might happen, maybe. Mama kawa tlhokofala. Neritlo bona re dirile bjang. Gauri family ya ibo mama re tsebe. Cause mama very wanwa. En los die drank, my kind. Drank het jy oplos. Mama, wanneer het ek gedrink? Jy moet nie. Wat vir groot kinders het jy. Los die drank as jy opstel my kind. Dit sal die vat aan 'n molimo ngwanaka. Nooit. Kyk net een mens vas as net die Here. Maar ek is baie bly om jou te sien. Baie bly. Die Here het my gebedens geantwoord. Ola utlwa dithapelo tsaka en modimo la mpona ka peo ya ka lerato la ka wena. Hulle sê vat. En omdat jy mama weet dat wees dat jy vir eers goed gewees het. Probeer om dit nou vir my ook te bewees. Dis al wat ek nou kan vra van jou af. Maar dis bly my kind. Dis baie bly. Bly vir jy eers dan skerm elke dag oor die eerste van en Matantjie. Ai. Ai, toch is dat. Aurata ngwana ka holo. Ai toch. Jare dan ka urata. Aurata ngwana ka. Oh, ik kan niet eens op dan. Ai, my kind, ek is bly vir jou. Baie bly. Ai. Diep lief vir jou, my kind. Ai. Ek was ook blij, mama. Lief om baie bly om jou te sien. Ik ben ook blij dat ik jullie levendig gekregen. Ja, als het hier genade. Maar hou manaka. Oma is nog lief voor je, poëzie. Is nog lief voor je. En ik lief van mama. Eerste. Ngifuna sibambane sibe yifamily. Nami ethi seyazi ukuthi nginogogo ngesisi. Nanga kunenkinga. Seyazi ngizokhalela kuphi. Ek dink dit gaan nou makliker wees. Ek gaan nou gerus wees van ek het daar nou finally geontmoet na al die jare en nou weet ek whenever ek het 'n probleem ek kan nou steun. Ek het 'n mama. Kan na my ma toe gaan. Sy mama nou toe om sien se dogter Auntie. Oh, Auntie, dat is oompie. Tuurlijk. En door moet hier gestil de klein wees. Je is al zo groot. Ja, Auntie. Hoe gaan we? We gaan nog goed, Auntie. Dank Oh, ja, dat is groot, jongens. Lekker tijd. Hello. I'm fine and you? Zoek naar haar liefde. Wat ik bij haar zoek. Dat is al wat ik zoek bij haar. Hij sterke liefde. Dat is al wat ik zoek. Want ik had net twee naar die broers overleden. Ik had net twee kinders. En die poet is al overleden. Dat ik net voor haar op. Al kan wat ik het is net zei. Ik zoek net liefde. Dat is al wat ik zoek. Lief ook is van lief met zijn kinders en al. Hier mee hebben dat ik ook maar wist wat voor zijn kinders. En zijn kinders kan lief hebben. Mama. Ik vraag verschoning voor alles wat ik aan jou gedaan heb. En voor die jaren te lang terug dat ik jou niet gezien heb. Vraag verschoning. Ik heb dit niet met opzet gedaan. Dat is echt mijn kind. Vraag verschoning. Ik verschoon je ook. Hey. Ukulahlekelwa umqondo mbukeli kungenye izinto ezinzima kakhulu ngoba kuyizinto eziningi chaza ukuthi kunesikhathi futhi emlandweni wakho esilahlekile ongeke uchaze ngaso. Sengathi indodakazi kaMartha uPortia angakubeka eceleni ukulahleka umqondo kaMama njengoba nakho sebetholene kanti futhi sengathi bangagxila ekubungazeni ukuba ndawonye. Sibafisela konke okuhle.
Mbukelo othandekayo, mhlambe nawe nje ungaba nenhlanhla oxhumana nalowo wakini olahlekile uma nje ungathintana nathi kule fax number 086 511 7440. Ungasithumela ne-email kwakhumbulaekhaya@sabc.co.za. Ungaphinda futhi uthumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli, Khumbula Ekhaya, Private Bag X345, Melville 2109. Uzunganyakazi-ke mbukeli ngoba nakhu iy'thombe zabalahlekile kuleli sonto ziyalandela. Singena ey'thombeni zabalahlekile kusihlwa lapho sibhalelwe khona uNhlanhla Gumede osesithombeni waseNgolela ocela ukufundisa umama wakhe angamazi uNomusa Zulu noma umndeni wakhe odabuka endaweni yakwaCeza KwaZulu Natal. UNcamisile Masuku waseFeni eMpumalanga ufuna umfowabo osesithombeni uThulane Ephraim Masuku waseDutywa ogcina ukubonakala eGoli eSprings eyofuna amatoho. Kanti lapha esithombeni sinoduduzile Mukwena waseDelmas ocela ukufundisa ubaba umzalayo uAlfred Mnisi noma umndeni wakhe okungenani njengoba kuzwakala sengathi akasekho yena emhlabeni. Bese kuthi uStanley Zulu yena acela ukufundisa umfowabo sesithombeni uApolli Zulu owanyamalala ngonyaka 1993 eyosebenza emayini yaseHardis wagcina ukubonakala eSoweto enasePitoli. Nangu usina Priscilla Diana Chauke ufuna ubaba wakhe osesithombeni uAbsalom Mathe noma Chauke waseMozambique owanyamalala kudala esebenza ezimayini zaseVelcom ukhonjwa ezimayini zaseCarltonville. Kanti umthokozisi Sibanda waseHillbrow yena ufuna ubaba wakhe osesithombeni uFanizana Andreas Buthelezi owanyamalala ngonyaka 2007 ngesikhathi sePhasika. uSamson Bila Nyasengo osesithombeni ufuna indodana yakhe uThepang Chabangu waseVelcom abadukelana naye kudala kuthiwa unokubonakala lapha eGoli. Bese kuthi uThabiso Duma waseDenelton afuna ubaba wakhe osesithombeni uMathiliso Mtawu owayesebenza ezimayini zaseGreenside eWheatbank ngokudabuka ubuye Lesotho. uKhonzeni Chiliza osesithombeni wasemzimkhulu ufuna ubaba omkhulu wakhe angamazi uThula Sizwe Fanile Mqweqwelelwa Chiliza. Kanti lapha esithombeni sino Sam Smith waseKempton Park yena ufuna amadodana akhe amabili nawo wonke namalunga omndeni wakhe agcinana nawo kudala besahlala eGraafrenet. uDan Rasiekele Madihwe waGamphahlele ufuna umfowabo omncane osesithombeni uNicholas Matsobane Madihwe owanyamalala ngonyaka 1996. uLukhelo Busisiwe osesithombeni wasethembisa ufuna umalume wakhe uMzizi Malambane abadukelana naye ngonyaka 1971 eGrassfontein eBethlehem. Kanti uDumile Eni Sithole wasenquthu yena acela ukufundiswa indodana yakhe esesithombeni uBhekizizwe Jethro Nkosi owayesebenza emayini ebizwa ngokuthi yiDiesel Power Mine eOgis ngeminyaka yo-1970. Lapha esithombeni sinoVictor Norman Mkapi waseSwatini ofuna ubaba wakhe uTimothy Jabulane Mkapi owagcina ukubonakala eSwatini ngonyaka ka-1973 esebenza eChaneni Gomora section eyaziwa kangcono ngeRiceland. Isithombe sivala ngaso mbukeli kusihlwa esika Nosicela Inkosi Madubela ocela ukufundisa umyeni wakhe osesithombeni uKeke Mxoli Madubela owahamba ngonyaka 1994 elibangise eChesterville eThekwini. Bafunana noJohn Mbuzeni Msiki. Wena umama wakho bani? Mama Rebecca. ngifuna John Mitani. Usuka unokuphi sisi? Ngisuka eMahushu eMphathweni. Abantu bahlukana ukuze baphinde bahlangane mbukeli, kanti mina nawe sisazophinda futhi sihlangane ngesonto elizayo uma nje inkosi isavumile. Sengathi ungaphupha amaphupho agcwele impilo. Uzukhumbula ukuthi kunento entsha ezayo lapho kwaKhumbula Ekhaya. Wena qhubeka nje ubukele uzozibonela. Nisale kahle.